Shebabhemi, le nkulumo le iqondene nani insizwa, ikakhulukazi nini nigada amakhaya oyihlo. Kade ngibhize einsukwini, kune video amabili engiwabonile la abafowabo bentombi bebamba isoka lentombi likadade wabo kubo base belithinta kabi. Ngithe ngisababaza lo video kwangena esibili futhi la khona ngena khona isoka lentombi belibamba elawini la intombazane base belishaya, balishaya nje futhi kabi. Ngicabanga ukuthi ke lokhu kusezingeni lethu thina amadoda angaka ukulungisa ukubhekana nesimo esinjengana leso, ngoba thina sizalwa obaba bokuqala. Njengoba sizalwa obaba bokuqala kusho ukuthi namhlanje mawubuka iminyaka yethu sesingobaba, siyababa nje impela, futhi masingebaba manje asiyobe siphinde sibabe. Kunezinto ke seyisesigabeni zokuba zikhuzwe yithi, kube novo esilifakayo, ngoba iqiniso lithi njengoba sizalwa obaba bokuqala nje sekuyitho obaba njengamanje kwi-generation yethu. Okokuqala, umfana mangabe ezalwe ekhaya, umfana nje ozalelwe ekhaya ngaphansi komthetho uyazotha. Okokuqala lokho, umfana ozalelwe ekhaya elawini likadade wabo akangeni ngesiphongo, uyamemeza ewindini, noma ngabe kuthiwa ufuna ini ayalelwe ngancama memeza udadweni mangeke bengekaphume. Kodwa awungeni elawini likadade wenu ngesiphongo, ayenziwa lonto le, ngoba akufanele nangelilodwa ilanga wena ubone udade wenu ubunqunu bakhe. Asingafuni ke madoda ukuthi into esiyenza kweminye imizi bese sishaya phansi ngonyaka ukuthi ngenziwa emzini yobaba, ngoba lento ngikhulunyiswa into eyodwa. Labe sezingeni labo, esezingeni elilodwa nabo bayaqonda ukuthi bekuvele kwenzeka ukuthi umfana ahambe ayikubo kantombazane elawini lentombazane. Intombazane uye khona kunanesikhathi sokuphuma, kuzothi mase kukhala inkukhu lezi zika 4 umfana aphume ahamba ekubo, intombazane imkhiphe. Mayimkhipha intombazane uzothi mase selapha nje sangweni bese iyabuya ithatha imbazo ihambe iyocanda izinkuni, ukuze abafowabo mabezi inyawo ezihambe egcekeni bese bebona ukuthi ha usisi lona na wazi wakhuthala umntakama. Leli kuthiwa ukopho. Kanti wenzani intombazane? Wenza lento ekuthiwa ukopho ukuthi abafowabo banganaki. Angizelana ke, uma ngabe ubona udadewenu emi nesoka lakhe, uma ngabe ufikelwa ulaka lokulijaha isoka, ujaha sakulibamba awulifici, ngoba wena ukwazi ukubeka ingozi esokeni likadadewenu. Ngoba uma ngase wenza into efana naleyo, ushaya isoka likadadewenu lize lophe, kunento eyisiqalekiso enkulu engenzo udadewenu ungaphindi ulungelwe lutho. Udadewenu mangase ushaya indoda yakhe izilimale uyishaya phambi kwakhe, bese kubuza akuphakamisela isiketi athi webhuti uwena nofuna lento, akuphakamisela isiketi. Once wabona lonto leyo awuyophinda empilweni yakho ube into ethize oba impuqumpuqu uzufe, ngoba into engamele leyo ilanyelwe ngamehlo akho. Awukwazi ukuthi mangabe usuwenza iphutha wangena elawini kadadewenu bese kufanele uthuke mase kwenza into efana naleyo, kube sengathi konto oyigcinisa yona uthethe mawunocelemba ngisho ngaze ushaye phansi aphume umfana baleke. Okwesibili, nina abafana ninake enaziyo esikhulele emakhaya anobaba, nazi kahle ukuthi awukwazi wena ukuba ngumsindo emzini kababa wakho. Ephila noma engasasekho, awukwazi ukuba ngumsinde emzini kababa wakho, awukwazi ukudala uthuthuva, ngoba ngisho ubaba wakhe ephila
uma ngabe ubungathatha imvubu ushaya udadewenu kanjalo ubaba wakho bezokuqalekisa ukukhuluma amazanzima ukuthi sibanibani usuphethe usha umthetho emzini wami ngikhona ulinikeza ubani ekabani lengane oyishayayo. Kunezinto wena egcekeni ongakwazi ukuzenza ngoba ingakho kuthiwa ikhawu lithola phambili. Kunezinto wena egcekeni ongeke ukwazi ukuzenza ongavumelekile ukuthi uzenze egcekeni ngisho ubaba wakhe engasasekho. Akunakwenzeka ukuthi wena ngoba ubaba wakhe engasasekho uhambe uyongena necapha elawini likadadewenu. Uyazi Simanga, mina ngingaka njengoba ngingaka sengoze ngicishe nje ukuqhakaza ngezansi. Angeke ngize ngikutshele ukuthi lawo amalawo dadewethu ami kanjani. Angwazi ngaphakathi. Angikaze ngiwabone. Mina ke ekhaya sikhule ehlupheka sake sakhula kunendle eyodwa. Mina ngangilala e-dining room. Umbhedo wami usemva kosofa. Ngilala e-dining room kuwosisi abanamakamera. Angizange ngiwabona amakamera osisi mina ngwazi. Angikaze ngingene futhi umaka zangithume khona. Nabo abakaze bangithume emakamereni abo. Ngizama ukusho ukuthi uma umfana uyazotha kunezinto ongazenzi. Kunokuhamba ungakuhambi mangabe umfana. Uma ngabe umfana ubona udadewenu engamile kahle, uma ngabe ufuna ukususa uthuthuva, njoba ngisho ukuthi umfana umjasa kumfica sakumbamba agcine ephunyukile umtshedi yombamba. Lento ukuthi ushaya isoka lika dadewenu kuze liphuma ingozi. Liphuma ingozi. Hayi bafowethu asibe nendlela bafowethu yokuyiphatha. Ngithi baba basinikezile umthetho. Nabo ke labafana abahamba bayimalawini amantombazane uma ngabe waqomile abayihloniphe phela imizi ngoba basuke bentshontsha. Awukwazi ukuthi ebusuku uphuma uhambe uyochama ngenhla kwesibaya emzini womuntu. Uma ngabe uyelawini lentombazane uphatha ngisho uthulithe emgwaqeni ozofika uchame kuwona ngaphakathi endlini. Awukwazi ukuphuma egcekeni yokuchama ngenhla kwesibaya ngoba sekukweyisa lokho. Idlozi la kulo muzi uthalithini. Uphuma kusesekuseni ngakavuka umuntu. Intombazane kwakhele lento ekuthiwa ukopho. Njoba ngichazile ukwazi ukuthi uphume. Nathi angisho ngoba nathi imiza sihloniphe kube ngoba usuke weba lokugcina. Iba nendlela ke kodwa ukwenza ukuhlonipha umuzi womuntu nawe. Kodwa ngithi angikhuza insizwa ukuthi bafowethu lamasoka usuku usuwabona osisi awukwazi ukuthatha ucelembe ufakelana esokweni kadadewenu. Ngiyaphika bafowethu mhlawumbe nizothi kuhlukana indawo kodwa angikwazi lokho. Angikwazi uba nendlela udaba uzokwazi ukukhulumisa ngayo. Njoba ngisho ukuthi angimele phela ube nesikhwele ngodadewenu ukuze bese ngathi uyamfuna wena. Akumelanga. So lento ayikhuzwe kungaze kutrend into igcine manje sengathi into vele efanelekileyo. Abantu bashaya amasoko dadewabo manje benze yonke into esingazange siyibone. Ingakho ngithe njengoba sizala obaba bokuqala abantu ekumele bayikhuze lento yithi. And ngokukhuluma lento angipromote into ethi abafana bahambe bayimalawini amantombazane. Manje vele sekunama hotel abantu banemali, umjolo namhlanje sokumjolo vele wemali. Asekho vele isidingo sokuthi uhambe ulala kantombazana. Ngikusho lokho asisekho isidingo sokuhamba uyolala kantombazana. Kodwa labo abayithola bese simeni mhlawumbe singafani nesami nawe kwenzeke beyolala kubo kantombazane bese ishelwa umshophi ukuthi umfabo wentombazane angene ekameleni kadadewabo bese ekhipha untshumentshu afuna ukumgwaza isoka likadadewabo. Hayi bafowethu, asikhuze ezinye izinto bafowethu, asikhuze nje ezinye izinto. Kade ngithi ngizoyikhuluma lento kwasho ukuthi ke manje bengisaba nje umcimbi wesizwe ingoma, kodwa ngiyacela bafowethu ukuthi sikhuze lezi zinto lezi. And I'm not promoting indaba ukuthi odadewethu ba invite amasoka, cha angisho lonto le ukuthi abaletha amasoka emzini, kodwa ngizama ukukhuluma nalabafana ngoba kuyiphuthu ukuthi thina lento yenziwa abafana emzini yobaba nathi siyayenza kweminye imizi bese silindele ukuthi ingenziwe emzini yobaba. Kanjani ngoba nathi siyayenza? Hayi ngane zakwethu, ngiyala lolu daba ke selikhulumeni selidingide ngendlela esingalidingida ngayo. Alingagcini manje aliqhubeke likhande idebate bafethu sikwazi ukulikhuluma ikakhulukazi thina
mhlawumbe ngizothi imizi isibhekwe yithi asikwazi ukubonisana.